Ukuhlazeka. I don't mind ukuhlazeka. I don't mind ukuba yi-front page yelanga. Kuthiwa umfana osindisiwe uhlazekile. Uba naye wahlazeka, nami kuzongenzekela. Angiyathuswa izitha. Naye samhlasela. Angiyathuswa ukushiwa abangani. Naye washiwa uJudas noPetro. Angiyathuswa ukulahlekelwa abaclose kimi ngesikhathi lapho ngibafuna khona kakhulu. Angihlutshwa yilabo. To lose my best friends at my time of need. Ngabe ngithi ngiyafona ifoni kwi-voicemail. WhatsApp awuphendulwa. At my time angihlutshwa yilokho. Ngifuna ukuparticipate enhluphekweni zakhe. Angifuni ukumazi evukile kuphela. Ngifuna ukumazi ekufeni. Ngifuna ukumazi ebethelwa. Ngifuna ukumazi ukuthi wayizwa njani ngesikhathi esidla umnqamlezo. Ngifuna iy'ngxenye zingisinde to the same level ezamsinda ngaso ngibulala ekuseni. Angifuni ukugcina ukumazi enkazimulweni. Umphostoli uPaul uPetro uthi simazi enhluphekweni nasenkazimulweni. Ungagcina ukumazi mawuthengile umuzi, umazi uphela umsebenzi. uNkulunkulu simenze into yama-testimonies. UNkulunkulu ebe-testimony ngekho. Asimdumiseli i-testimony. Uselate wena one-testimony. Ubufakazi obukhulu ukusindiswa. Ngisindisiwe. I-testimony yami anginamuzi, anginampahla, anginamoto, kodwa ngiyamazi umsindisi wempilo yami. Anginako okuphathekayo engathi ngaziwa ngakho. Anginayo imoto eduma mayidlula bonke abantu bajike. Anginakho lokho. Anginazo iy'mpahla ezikuphekisa nabantu. Kodwa kimi omkhulu uHazweni. Ngimazi nenhlupheko zakhe. Ngimazi ngikhala, ngimazi ngihleka, ngimazi kumnandi, ngimazi kukubi. Angimazi mangibhonasile kuphela itroli igcwele amayogathi. Ngimazi itroli yami ingenayo inyama. Ngimazi itroli yami igcwele amathina ofishi. Ngikhulume angikhalazi. Ngithungwele noma isimo sinjena. Ngithungwele noma isimo. Angimazi. Nina niyabafana abakleva kule ndawo bakrownwa, kanti yeza usuku lobubi. Bacelebrate ukukhamba inkosi, kanti umlilo uyeza. Ithi inkosi, ngizwe kuthiwa aningiguqele uNkulunkulu wami. Bathi, yebo nkosi, kunjalo. Noma futhi inkosi ungawulayita umlilo, asiwesabi umlilo. Futhi noma usideliverishile, noma futhi akasideliverishanga, kodwa kuyosala kwaziwa. Noma le cancer yami uyiphilisile noma ayiphilisanga, kuyosala kwaziwa ukuthi kunowesifazane owamkhonza uNkulunkulu le cancer waze wathula. Noma lesifo sami esegazini usiphilisile noma akasiphilisanga.